Ngizothanda ukuthi ngikubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la kuZimi Live. If ufuna ukuhlezi updated ngezinto ezenzeka khona la eMzansi, ngathi subscribe le channel and phinde uclick ibell for ama notification. Kwivideo yethu namhlanje sobe sikhuluma ngoGugu Gumede odlala indawo kaMamlambo kuZalo. Sambona uMamlambo eshiya ngalapha nyanga January kuZalo. Enzavela ke indaba uthi wayeshile kuZalo kwavela ukuthi ukhulelwe. So last week kade si-update ngakho ukukhwela kwakhe esho ukuthi sinamaviki awu-35 ekhulelwe. Abantu bambongela ke impela uMamlambo ngakho ukukhulela kwakhe. Kodwa kwaba nemibuzo eminingi after eshile ukuthi ukhulelwe. Abantu babuza impela ukuthi ubani ubaba wengane. Khumbula ukuthi last thing ngakhipha ivideo ngikhuluma nge-relationship yakhe uMamlambo ukuthi wakunama uthi uMamlambo usenendoda. If ujwayele kuwama video ama hope le video engikhuluma ngayo uyayikhumbula or ungene nje kule channel kuZimi Live uzoyibona le video engikhuluma ngayo or mina ngizokufayela lekugcineni ukuze kube lula ukuthi uyibone. So abantu abaningi ade beyibuza ku social media impela beyibuza ukuthi ubani baba wengane since uMamlambo asho ukuthi upregnant but akazamusho ubaba wengane. Siyamazi bafethu uMamlambo asumuntu othanda ukukhuluma kakhulu akusumuntu othanda ukuposta ngelife yakhe esho ukuthi wenzani nani. Nathi uZimi Live izamile ukwenza research ukuthi sithole uthahlahle ubani baba wengane. Last day kwakulokho ekutrenda impela uMamlambo uthi usethole indoda entsha. Kwashiyo impela ukuthi ubona le hotel impela ehamba nomlungu and ujwayele ukubonala ehamba nalomlungu oyi1 but yena asasho lutho ngalolu daba akazaphendula wayithulela nje. But engenzeka impela uthi uyibaba wengane because lezi indaba zakho uthi senendoda entsha zayitrend around November. Inithema kufika uJanuary ngawo lapha nyaka 2022 wayese announce ukuthi upregnant. So ngenzeka ngempela ukuthi ngenze ukuthi ulomlungu uye ubaba wengane but asinayo ke sure sikho 100% sure kodwa ngokubuka kwethu uyena ubaba wengane. Ngenzeka impela ukuthi silindele ikhalathi asazi. Sazoqhubeka uZimi Live impela senze research if khona sokuthula nje soku-update. Abantu abaningi ade bekhuluma ngale ndaba kwi-social media. The reason senze ivideo ngoba thina khona information ebesiyitholile before uMamlambo ezesho ukuthi upregnant. So that's why sinikhiphele ivideo sinikele information thina bezivele sinayo. But ngisazokwenzela impela i-research enough ngikucheckele everything ukuthi ahlahle zikhiphana ubani baba wengane maybe nawe uzo-announce angasekudala. Cothe ungakhohlwa nje ukuthi ulike le video engithi ke nje danke ngiyabonga.